onedlozi. Zibhlungu izinto ezenzeka kumuntu onedlozi, kangangokuba ukahlale yedwa, afikele ukukhala, agcwale iy'nyembezi emehlweni. Kwesikhathi uze ukhale ngempela, uzuze cha waba right mase ukhalile, kuyikhona kuphumeka-ke ukhulume nabantu ekhaya, uthathe uy'valele ekhosombeni lakho lapho wakhala kwaphela, kuyikhona ukwazi ukuthi uphume uhlangane nabantu, ukhulume nabantu. And umuntu uyahlukana-ke amadlozi, ngizocela nokukhuluma ngeke ngili-understand-a kahle mina inzuza le. Yabona ekhaya bakuthandi, uyazi ukuthi uzondwe nayilo besele obumbona ukuthi ungikhonzile usibani bani. Hey, ngelinye ilanga kushintshela umuntu kusuke uthule. Kuba saphuke into ekhaya, mangabe kungekho umuntu obonile kuzothi uwena. Kulahleke into uwena. Ekhaya kahle kahle uba umoni, uba umuntu omoshayo, uba yisela, uba into yonke embi kangangoba uzungathandwa ngisho uma wakho okuzalayo, futhi-ke yena angakuthandi, akuzonda okudlula wonke umuntu osondelene nawe. Uzithole sewudatshukelwa abantu abasemaceleni bangaphandle. Ulithole ukuthi umuntu o-close nawe ngale ndlela akhulume kabi abantu bangaphandle ngawe, asho izinto ezimbi, akusho kabi, akusho kabi. Ungathandeki. Kuke kube yinkinga nje ukuthi uyaphaka ebhodweni. Angikhulumi kona-ke uma ungasebenzi, uba nalo nebhadi longasebenzi. Uma ungasebenzi uthole ukuthi ngisho iqhuzu le-sunlight uma ugezile ngalo sizosala kulandela umuntu athi awusingaka le nsipho kade inkulu kangaka. Hhayi cha, kuyamoshwa la ekhaya, kusho kuwena. Uthi uyaphaka kuthiwa la ekhaya-ke thina kasipheki kabili ngosuku, sipheka kanye. Yeyi uke uthi uzihlalele nge-sitting room, uthi uziphumulele nje kuthiwa abantu bahleli. Ayikho nomsebenzi ongenziwa egcekeni. Yabona uma kukhona wena nje kufuna engathi ungaba busy ukusetshenzwe egcekeni. Ngisho kade ufika abantu bey'hlalele bey'bukela i-TV. Kothi mase kufika wena kuthiwa hawu yazi wasiza wafika. Ake sicenteni naligceke. Ukuthi akwenziwe, ukuthi akwenziwe. Kukhona nje umsebenzi nje makufona. Kube nje buhlungu ukuthi wena ukhona egcekeni ufikile noma ukhululekile. Yazi uke uthi uwokha endlini. Kuthiwa yishi bo wazi wakhuluphala umuntu engasebenzi. So nje ngeke ngize ngiqede izinto ezenzeka kubantu abanedlozi. Sengikhuluma ngezasekhaya nezinye eziqala ekhaya eziphumele ngaphandle. Ngingasasho ezenzeka emzimbeni wakho. Ngakhuluma-ke ngezenzeka emzimbeni wakho. Namhlanje ngikhuluma ngezinto ezenziwa abantu kuwena eziphula umoya wakho, ezilimaza umoya wakho, ezilimaza ingqondo yakho, ezikudiscourage noma ngabe wenzani, kwazi ukuthi ngeke iziphumelele ngoba yenziwa wuwe. Kwaziwe nje ukuthi hawu-ke leyo nto-ke hayi ayikho ngoba ixoxa uwena. Hhayi ayikho-ke le nto. Kanti uzwe ngosibani mani? Kube yinto enjalo le, kufunakala ngathi nje ungaba into efukuzayo wena ekhaya. Kuze kungenelele komakhelwane uthi nje uzibone ukuthi hayi angisathandeki futhi omakhelwane likhulu oluba balaziyo ngami. Ube nje le nto ngesilungu abathi black sheep, i-black sheep of the family, ngaphandle kokuthi wenzeni. Lapho uthole ukuthi umuntu osekhonza ukuy'valela, umuntu okhonza ukulala, kodwa nje lingafuni ukuphela usuku ungachukuzwanga, ungazange nje kukhulunywa into ezokuhlukumeza emoyeni. Kube yiyona nje impilo wena leyo ozobe uyiphila noma uyiphiliswa. Ngisho ukugula uphethwe umkhuhlane unqene ngisho ukuthi uzobika, unqene ukuthi uzobikela abani, kuzothiwani uma uqeda ukubika. Ucabange yonke leyo nto. Ubone ukuthi no hhayi noma ngabe nginayiphi inkinga usengincamela ukuthula. Eke nje abantu bafabricate isitori ngawe
sisabalale sikholakale futhi ukuthi hayi wena kanje kanje, kunganqeni ukuthi kade ula mhlambe uphume nje usithi imizuzwana embalwa ngaphandle. Leyo mzuzwana nje ngoba uke wasitha kubantu basekhaya, akunqeni kubuya isitori esinzima kabi ngaphandle kuthiwa ubani bani ubonakala endaweni enza ukuthi. Uma uthi uyaqala uyayicabanga le ndaba uyayihlanganisa, akufanelanga ngabe bayayikholwa abantu bala ekhaya kithi-ke endlini uqobo, ngoba it was like mhlambe 10 minutes ngiphumile, then lento ekhulunywa ngayo uyabona ukuthi no, it's something engathatha ngisho i-hour or more, ngoba kukhulunywa ngendawo yokuthi kuthiwa mina lapho ngenza ukuthi nje kuvele kube bona basekhaya bakholwa izinto ezibhedayo ngawe, kube ukuthi futhi ngempela uyazibona ukuthi hayi uyadayiseka. Uma ucela into ungayitholi, kube ingane nje ecela into engayitholi, kodwa ezinye iy'ngane ngapha nangapha ziy'thola izinto. Ngisho abekuthiwa uyafika kwifamily, kuyojatshulela abanye abantu nje, wena kube ngathi nje awuzange awu-exist no-exist. Mhlawumbe uyoze ubonakale ngoba kuthiwa mhlawumbe nakhona kuhlangene kunomcimbi, mhlawumbe ufikile bayajatshulela abanye ongakujatshulelanga, uthole nawe awusenandaba, kube ngathi awu-exist nje, kodwa uyoze ubonakale mase kuthiwa yesibani bani, awubambe nalo ibhodo lesizulu, awusithulele nalo ibhodo lesizulu laphana emlilweni, awusiphephethele umlilo, usikhwezele umlilo. Into eyinjalo nje, wena you are only needed makudingakala amandla akho, kodwa akekho noyedwa umuntu okukhombisa uthando, akekho noyedwa umuntu ofuna ukulalela inkinga yakho, akekho ofuna ukuyi-attend inkinga yakho, kodwa omunye menenkinga nengatheni, kuma yonke into kunakwe yena kulungiswa inkinga yakho, but eyakho dololo. Uya esikoleni udlile, uphethe umkhero, uyabuya esikoleni kukhona ukudla noma akukho, akekho nendawo. Uma uthi nenkomo kini uzothi wena ubuya noma kukhona ukudla kuthiwa uyodla ubuya, ubuyolanda iy'nkomo, uzugcine sewuyingane efuna engathi manje wakhe inhliziyo embi, noma usufuna ukuphendula abantu abadala, ngoba manje usuyakhuluma wedwa, uyazibuza uyaziphendula, why ngifika ubani bedla mina uma ngifika kuthiwa ngiphuthume ey'nkomeni, kanti le nkomo zona ziyakhuluma yini, zithe zidinga mina yini? Nje leyo mpilo leyo, sidlula kuleyo mpilo uma umuntu onedlozi, uba nesinyama, ube nyama nambana kubantu kufanele ngabe bakukhonzile onegazi kubona, nabo abanegazi elihamba kuwena, kodwa nje ungalitholi uthando, unganikezwa uthando nemfudumalo as umuntu noma umntwana, futhi ukhule nakho lokho kukwakhe kugcine sowumuntu oney'mfihlo. So ugcina sewuney'mfihlo, uthi namaphupho akho manje usuyawafihla, noma ngabe mhlambe uyawathola amandla thizeni, noma uthola lelo torhwana ukuthi awusabatsheli ngisho ekhaya usuyafihla, uyobezwa sebejuqa bekhuluma bekugweqa mesebezwini, uthi noma uthola amandla la usuzilapha ngasese wedwa, ngoba manje usukhandekile ukuthi uzamukele ukuthi uphila wedwa wena, nokuthi unamandla uphila wedwa. Noma ngabe kuthiwa mhlambe ngelinye ilanga nje uyangena nesiwasho leso uzosisebenzisa, wazi hayi phela-ke ekhaya ayikho inkinga, isiwasho lesi futhi akukho umuntu, hhayi-ke kuyokhulunywa kuthiwa hawu phela la ekhaya ngesazi-ke manje njengoba umuntu evela nje avuke esegula kubuhlungu iy'nyawo, ungazi yini sekukhona abantu abahamba iy'nyanga sekunento abayisebenzisayo. Ukhubazwa emoyeni, ukhubazwa kahle kahle ukuthi ungazenzi izinto ukuze ulungelwe, abafuni ukwayikona. Abantu abanedlozi badinga ama-motivator, badinga i-motivation ngenxa yezinto ezenzeka empilweni zabo.
Uyabona mangathiwa inyembezi ziyabekwa, ungabona inyembezi zomuntu onedlozi kusukela empilweni yakhe ewumntwana emncane, noma nje ngithi ungabona inyembezi zomntwana onedlozi zingakumangaza ubuningi bazo, ngoba labantu laba bahlale behlukumezeka, bahetheka kwezothando, bahetheke kwifamily, babe isolated ngaso sonke isikhathi nje. Bona bahlala be-isolated and baspenda isikhathi esiningi bekhala. Ngiyazi ukuthi kunzima ukuthi abantu bavume leyo nto, kodwa mina ngalo wami umlomo, ngoba ngiyazikhuluma izinto ezithinta idlozi, ngiyazi ukuthi bayakwazi lokho nabo ukuthi kuliqiniso engishoyo. Bachitha isikhathi esiningi bezivalele ngabodwana bekhala ngenxa yezinto ezenzeka empilweni zabo. Eziningi zazo ziyamangaza ngoba sikhula ngazo kwifamily, sikhula ngazo kuma-family zethu. Le bad treatment, le ill treatment siqala ukuyithola kuma-family zethu before siphume siyoyithola ngaphandle kulabo esesithi singena kwezothando nabo sithi mhlawumbe siyothola imfudumalo nokuthandeka nokuhlonipheka. Kepha amazwi ababewakhulume kuthina ahlukumeza kakhulu. Angikhulumeli mina, ngikhulumela abantu. Ngiyazi ukuthi impilo zenu nizozibuza ukuthi ngizikhulumela ngizazi kanjani, kodwa njenganomuntu onayo lento ngazi kahle, noma ngabe uyakuphika noma uyakufihla, ngikazi kahle ukuthi umuntu munedlozi izona ziphi izinto eziningi adlula kuzona. It doesn't matter ukuthi unedlozi enjani, it doesn't matter ukuthi unahlobo luni lwedlozi, kodwa nje mawumntwana wedlozi, ziningi inyembezi empilweni yakho, kuningi ukuhlukumezeka empilweni yakho, incane injabulo empilweni yakho. Kwesinye isikhathi-ke kuthatha ukuthi uze wamukele, kuyikhona uthola injabulo, ngoba idlozi liyakulethela injabulo mase wamukelile, liyakulethela inkululeko nenjabulo nempilo enhle uma usukwazi wavuma ukuthi nginani, ngumuntu onjani, ngoba sehlukile. Kanjalo nendlela esiphathwa ngayo sehlukile, nendlela esibuke ngayo sehlukile. Kodwa uma uthwele la mandla lawa, ngifuna ukwazi lokho ukuthi amandla akho awahlonipheki futhi awabonakali. Idlozi noNkulunkulu lamandla lawa bawabeka kumuntu ongafanelekanga, ekuze kusho ifamily ukuthi wengaze abe namandla edlozi ngoba yini yena. Bavele bawabeke kumuntu ozothatheka kancane, kumuntu ozobalula nokuhlukumezeka, kumuntu okuzoba nzima nokuyilwela, ngoba lisuke lifuna vele ukuthi ngelinye ilanga lizomphakamisa, lizomlwela, lizomnqobela futhi. La edlozini akudlalwa, luningi usizi odlula kulona. Abantu bangayithathi kalula lento, bangayithathi kancane futhi. Umuntu angayenzi into okudlala, buningi ubunzima. Kukancane uthola uthando lukwanelise, kukancane ujabule, kuphele isho iviki leli ujabulile. Kuhlezi kunomoya omubi kaSathane okulindele ukuthi ukuhlukumeze. Njoba ngisho nje, uqala ukuphatheka kambi kwifamily ngaphakathi ekhaya, ngaphambi kokuthi kuphumele ngaphandle ukuhlukumezeka kwakho nokuthola amagama abuhlungu, kodwa kuqala ngaphakathi. Kodwa-ke sizothini ngoba sinikiwe lempilo, kodwa kusiza kona ukwamukela nokuvuma. Even abangani bakho bayakujikela, baba amaxoki, backstep, badayise ngawe, bahlangane ngawe, kuhlanganiswe iy'ndaba engekho ngawe, kuthiwa wena vele unje. Kwesi sikhathi kuthiwa wena uyayiqhenya, wena uyayitshena, wena uyazazi, uzibone ngathi umkhulu kunabanye. Kanti basho ngaleso sikhathi wena ngalesi sikhathi ufuna ipeace, uzithulele ngoba wazi izinto ezenzeka empilweni yakho, ucabanga ngezinto odlula kuzona empilweni yakho, bese bathi abanye abantu no uyayitshela, uyazazi kakhulu. Umuntu nje ovela ajikeleke esithubeni, uzugcina usophila impilo ongathembi umuntu. And mangabe vele uwumuntu okanjena, kuyakusiza ukuthi ube umuntu ongayedwana, ungathembi umuntu. Kuzokuba uhlangana nabantu abaku-understand-ayo,
abakuzwayo ukuthi ukhuluma ngani makhuluma ngalento, ngoba iningi labantu vele makhuluma ngalento alikuzwa. Abanye banayo lento, kodwa manje wena njengoba unayo ungenankinga ngokuthi unayo, bazokuzondela ukuthi wena unayo, bayibize ngedimoni, belwe nokuthi bona empilweni zabo balwa nokuthi bayisuse lento. Wena manje ngoba ulwa nokuyamukela, bakuzondele lokho. Kwesinye isikhathi efemelini banedlozi, bahlushwa yilona, bakhethe ukuthi balandele izinto eziwazibayo amadlozi. Wena mawuthi uyabona ukuthi impilo inzima, le mpilo le idinga ukwamukela, bese uzondelwa lokho-ke emndenini ukuthi wena uyamukelelani lento. Kanti na uyamukela ngoba uyabona ukuthi wena seyehlele ngamandla kakhulu kuwena, futhi kwayibona iyabashaya. Akunalutho olukhombisa ukuthi kuyalunga, kodwa bona baziduduza ngokuthi kuyalunga, bafune nawe ukuthi uqhubeke nempilo yokuziduduza. Kanti wena usuyabona ukuthi no, angiyamukele lento ukuze ngenzele mina nesizukulwane sami nabantu abami. Usuke lapho ungeve ngoba uyisilima, kodwa usuke ubona ukuthi uyinyathela lento ukuba selfish, ungacabangeli iy'ngane zakho ngoba izokwehla kanzima kakhulu-ke kuzona. Kangangoba kufanele uthathe isinqumo sokuthi ucabangisise kahle ukuthi iy'ngane zami ngifuna zizwe lento enginazo. Iy'ngane zami ngifuna zibe njenganami ninazo. Uma uthola impendulo lapho, ube suthatha isinqumo khona. Uthole ukuthi kunabantu-ke abalwisana nesinqumo sakho ukuthi wena ucabange ukuthi no, lento ey'nkunzi eney'mpondo phambi kwami sengicela mina ukubambana nayo ngibhekane nayo. Uthole ukuthi usuzondelwa lokho, kuningiswa amagama amambi abuhlungu ophiwa wona, just because wena usu-admit-e lento abangayifuni.